Sibele somwele kwi-channel ikaMupastor Weningi sibonga ukuyithoba sibonga ukuzehlisa sibonga ithuba sibonga nokulondwa sibonga ukuthi nawe uyaphila uNkulunkulu ukulondile 2022 sikhona sinawe sithaza amaphupho asikhumela umuntu osuke ephupha ebona noma bili ubuhlobo lwesibhamu lolu ke uphawu olubi nolungaxwayisa ke la ngokuthi kunomuntu oseduze nawe noma ke abantu obaziyo abasebakuvukele noma ke bakwakheleke uzungu noma ke babe ingozi empilweni yakho kanti ke lawo mangathi kube umuntu ophupha ke ngesibhamu sasendulo ngohlobo lwesibhamu sakudala uphawu olungabaluhle kakhulu olungabe selibika la isikweletu sakudala noma ukuthi imali yabolekwa kuwena dala noma komunye umuntu osondele nawe esikhathini esendlule ingasibuyiselwe kuwena maduzane kepha futhi uma uphupha la uhlobo lwesibhamu sakudala noma uhlobo lwesibhamu sasendulo kungaphinde kusho ukuthi uPaul ngawuxwayisa ukuthi kuzabele uqaphele ngoba kungenzeka uvukelwe izitha zakho zakudala noma kuvuke amaqhubu abebekubambele wona abantu abadala noma amaqhubu esikhathi esendlule kodwa ke asikhuphe la asikhulume ngomuntu osuke la ephupha engathi uyadubula noma upractice ukudubula noma use shooting range lapho ngaba ukuphawu oluhle futhi lo osuke libika la ikhali zokujabula nokuba ke nokukhululeka empilweni ongase ube nabo kwikusasa lakho ikakhulu esimakade udubula ke endaweni efanele kodwa ke sikhuluma lafu ngomuntu osuke ephupha la edubula ngendlela engahlelekile noma engahleliwe noma ngaphandle kokuthi kube ne-target esuke eqondise kuyona lolu ke uphawu olungabe luba isexwayiso futhi nolungasho mhlawumbe ukusiphatha nokwenza izinto ngendlela mhlawumbe engenawo umqondo noma ke ukwenza izinto obudedengu lokho ngase ukwenze mhlawumbe naphambi kwabantu futhi bese kuba ke nemiphumela emibi empilweni yakho kanti ke asikhulume la ngomuntu othi uphupha la uthola ukufinyelela noma uyahlomula noma uthola leso sibhamu ngesizathu esithile lolu ngaba uphawu olungaba luhle kodwa olungabe selusho ukuthi ngenzeka uzophathwa ngenhlonipho nangesizotha kukona konke lokho uzama ukufeza empilweni lokudabala sozobunaka empilweni kuzoba nabantu abazophatha ngenhlonipho bakuphathe nangesizotha kanti futhi la uma kwenzeka ukuthi uyaphupha la uyibona uyasithenga noma ke usigodlile lezo sibhamu noma ke uyasebenzisa isibhamu sokuzingela uphawu oluhle kakhulu nolusho ukuthi uzoba nenhlisekelo yokufeza izinto othanda ukuzenza empilweni noma ke izinto osithandayo ngenzeke esikhathini esizayo noma njengamanje lenhlisekelo vele onayo yokufeza izinto othanda ukuzenza noma ke yezinto osithandayo empilweni general kanti futhi uma kenze kuzibone mhlawumbe ungathi ke uyasihlanza uphupha la uyasihlanza isibhamu sakho lolu uphawu olungabe ukuthi kungenzeka kudingeke ukuthi uyilwele noma kuzoba nesidingo sokuthi uzivikele maduzane kwisimo esithile noma abantu abathile noma kuyingozi ethile engahle uhlangabezane nayo kanti futhi esingakubalwa la ukuthi uma kungenzeka uphuphe la uthenga isibhamu uphawu olungaba isexwayiso futhi ukuthi kuzomela uqaphele njengoba kungenzeka kube isisulu sokugqekezelwa noma sokugetshelwa ungalindele ukusho lapho sokuqashelwa ukuthi qaphela uzungenzeka kube isisulu ungenzeka kube nabantu igebengu esingahle zingene emzini wakho noma zizojosha impahla noma zizothatha impahla yakho wena ungazelele sokuqasheliswa kuphupha la uyothenga isibhamu ngoba futhi uma kungenzeka uphuphe uphiwa isibhamu qhamuka umuntu ekuphi isibhamu lolu ke uphawu oluzokhomba ukuthi
noma olukhomba ukuthi angeke ukwazi ukuphumelela uma uzama ukufeza inhloso zakho usebenzisa izindlela zobugebengu noma izindlela ezingalungile. Okusho ukuthi ngeze kuyaqapheliswa njengamanje ukuthi kunezinto ozenzayo ezingalungile kodwa uzenza ngenhloso yokuphumelela kodwa futhi engeke zikusebenzele. Yabo, asiyeke ngokuphetha la. Sikhuluma ngomuntu uphupha la ezwa umsindo noma imsindo yazi izibhamu. Lolu uphawu olungavama ukuthi lubike la ukuthi ke ngeze kuzozwa indawo mhlawumbe ezimayelana ke nokushona kwelungu lomndeni wakho osondele nalo very soon. Uma ngezokuqhuma kwezibhamu ngapha nangapha ngenzeka ukukhona ongahlashone osondele nawe lokuzokuzwa maduzane. Kepha ke futhi uma ngenzeka ngathi wena uzibona ubheka izinhlobo ezahlukene zezibhamu endaweni egcina isikhali noma esitolo la kuthengiswa khona ke izibhamu, lokusibheka lenhlobo ezahlukahlukene zezibhamu. Lolu ngaphinde kube uphawu olingahleli phinde lubike ukuthi kungenzeka uzothola indaba ezimbi noma uzozwa indaba ezimbi ezifaka phakathi ukuthi ngenzeka kuzoliwa noma kuzoba nengxabano yabantu abathile, ngenzeka isemphakathini wangakini noma isemndenini wakho noma komakhelwane, noma kuzoba nengxabano engahlibandakanye wena phakathi. Uma ukuthi uphupha la ubona izibhamu ezahlukahlukene la zigcinwa khona noma la zithengiswa khona. Aswabambe lapha amaphupho sokwazi ukuthi sibuye siwabheke futhi yona amaphupho mhlawumbe sibheke ukuthi wona isibhamu futhi ukuthi mhlawumbe ikuphi okunyanga kusho ngokuhlukahlukana kwazo lezi zibhamu noma nje ngokuhlukana kwezikhathi osukusithola ngaso nangendlela osubunikezwa ngayo. Kodwa ngikusho ukuthi konke lokhu kuncika ekutheni uzizwa kanjani uma usibona lesibhamu noma unikwa noma usithola nobani okunikayo. Konke lokhu yikona okuzo-add ukuthi imini yakhona ikwazi ukuthi ibe valid. Ngiyabonga kakhulu, uNkulunkulu.